nonchalant, my brother, is for people that went to private school. Stop acting like when you knew that word all along. It's like when I'm back in high school, you used to know words like nonchalant. All of a sudden, I'm nonchalant. My brother, we know you. We grew up with you. You're not nonchalant, my brother. You're just weird. When we know you. Nah, I'm nonchalant. Who taught you that way? Tell me one teacher that taught you that way in Limpopo. Tell me one. Because we know that we were not speaking English. We started speaking English now. When we came here in Gauteng. The next thing when you say, me have been nonchalant. My brother, you are weird. We know you. I am not laughing. Welcome everyone. This is Mzansi's Finest Videos. Remember, we laugh, we cry, and we learn. So do enjoy. Azish. Hola le nthongwe ke nyoko e tlhalohanya and ke nyoko e fitisa. Ngwanyana ka a re baby daddy o tsia ngwana o nna le yena. Wena every month o ka khona mo romella bokae? Kore ke nyoko tlhalonyo o ka mo romella bokae? Aka e romela. Ba independent now. You can tell that Andres was a good striker. He stayed in the box the whole time. He knew that the pass is coming. He's so good that he kicked the bucket. But he's very good, even though that goal was dead. But he's as mawusanda kuthola umsebenzi ucabanga izinto eziphusile kuphela uthi hayi mangihola fanele ngenze i-forklift fanele ngenze security mele ngenze license bese uyahola ube khona nje into eshekhanda intathakusa ngelalo umholo kul weekend asijeka mayintwana ugeza uthi unaze inkabi zami kade ngayigcina angiyisikele i12 uthi free uswipe uthi kusenjalo angiyifonela intombi kade ngayigcina kuyobhukwa Nklu ihambe manje uthi sokusuka lapha hayi ngisahamba ngetekisi manje sengifuna ukurequesta kuphela nklu imali ngisasa futhi khipha ibhabhalaza ntona khipha ibhabhalaza mfana ukhipha ibhabhalaza ajama ngezwe futhi ukurequest ekhanje kuyeba nganini kuyomosho kakhulu umosho kuphuzuka kuze kuphele inyanga iphele lo mali sakwaphela umsebenzi bese phinde yavuleka umqondo. Not Jesus dying on us, bro. And thinking ukuthi akakulanga nokugula yazi angazi bathi bamshaya wazowashona and bengikhuluma naye Thursday Friday sengizwa ukuthi hayi bathi he's no more angazi bathi asiphambanweni ini ayiphume indaba yemfana yazi ayi silahlekele. Welcome to South Africa. Moba fans have it 2000 ya di grand ba fe clever 350 gore ba bontsha gore ba clever bo bere modimo ka so fetse tsotlhe maranga gore wena o tla no fa tlhaloganyo le mmelo o fela mare sentšhelete ya ko yazi mawindoda omele ukuthi mama lakho lifile ukuthi lijola nendoda
uthi kuyi-first time lokuvakashela ubumnikeza isikhiya uthi bamba kanje mama ngiyabuya ngisawuthenga 3 yamabhili athi mangasondela eminyango bekuphuma impukane eziyi5 ezisidudla ekubonakala ukuthi izisuthi ya athi makavula umnyango abehlangabezana nesimele esishisayo sequza athi makathi abebona ama-socks ebhalanse ngebonda lapha makathi yawathintitha lama-socks aqinile kuphuma enye dust last of last week gcwala indlu yonke akhohlele athi makathi ubheka isitovu sincolile makathi uyosiklina abejumpa i-underpene enabombobo bayi-2 neline ebrown emaphakathini Real man. ya Aye, baba. athi makathi umdlula umbhedo ahlangane neplate ngaphansi enokudla wayizolo Or last week. athi makathi uthi ulungisa impahla uvula wardrobe ahlangane namazimba avuliwe ube ungena wena athi mara babe amazimba ngaba sewardrobe uthi hey kunini ungafuna lamazimba since from last week ngifuna letha amazimba wami Asihle. ya navela bona ukuthi la uhlangane nendoda sure Kanjani? thi baby bengisacela isipili yazi ngifuna isipili ngisenzani mina isipili ngindoda owahle wena mangiyibuka ngokuthi ngibukani mina ngibuka wena angibuke mina indoda enjani eyibuka esipilini ya nayavela bona ukuthi yabona la uhlangane nendoda straight. So in my head, I'm like, what's going on? Wait, I'm trying to look for something. Baby! Baby, get na! Oh my God. It's me! Oh, baby. Oh! Nguwena usekiss. Ayo muhle yong. Mase ubuya phi baby? Ngiyibona-ke nje lo. I'm at work. Ngikutshela ukuthi ngiuzelani la kahle. No, angithi ngisekulokhu nje ngikhohlwe ukutshela. Ngizobona Uzokusebenza nawe? Yebo, ngifuna ukuyosebenza. Angiyazi ifona, ngiyazi imoto. Hayi, cha nje kusho konke lokhu bhebe nami ngiphume emsebenzini. Okay, bless. Yebo. Masithola umuntu. Sengizolo musha phela yabo ifone entsha. Yebo. Yebo. Ayihle le phone, ihle. Akunemoto, Mercedes Benz. Baby wethi kuyabulela kiri oyena ki baby. Ngimi. Chloe ekayitsela. Yeah, Wabona phela mara kayibona uri Chloe Baby, mara ekayitsela. wena sontobolelo Roberta kaya. Happy na ke ko mmereko. Yeah, mara wena ngingara usasha thonto shiyane baby like Yeah, no, your right. run is a bit weak nyana. Right. No baby, ungafuni Mercedes. Sometimes we are tired of Mercedes. No, Lamborghini. khuleka Ne iPhone sitini nge-iPhone Kamuso, phela. Umthole iPhone 18 uzoba right. Awuna but iPhone 18. Eh. Ayakaphuma Akaphumi yet na. Oh, unamalini lapha unginikele 10 rand. Oh, cha no thatha nangu 300. Oh, hayi nongisizile. Oh, Nawe ngithenge lunch. Khona ngathi angakazi so much. Ngithenge ilokhunja amaphilisi. Amapilisi wakhe. Siyagula. Cha, ngizokuexplaina later. Amshada. Ngiyakuthanda baby ngisebenza wena no? Sharp love. Ube right, ube safe ne? Hey. If you like her, tell her how you feel. Let me explain why. What it takes. Now, let's refer to figure 2025.4.30.1. I know it's very long, but it's fine. This is you, so it's written here. This is her. And you haven't told her how you feel. Now, let's see what happens when you tell her how you feel. This is the first scenario. Figure Baby, I love you. 2025.4.30.2. You tell her how you feel, you want to take her out, she says no. You feel bad, but that's good because you know how she feels. Let me give you another scenario. We are now at figure point 2000.5. Okay, you can read it. This is you. This is her. You have just asked her out. She said yes. You are now jumping for joy. Funny enough, her name is Joy. See? That's a good scenario. The scenario that you don't want is this one. Figure point, this one. This is not you. See, it's written here. This is her husband. This is her. These are her kids. What happened? You didn't ask her. And then all to find later that she actually liked you. You don't want this scenario. Because now you're going to want Mother Nature to swallow you. Okay, it didn't come out right. But you're going to feel bad. Suddenly you're going to start hearing this song. You don't want to be hearing that song. So, please, just ask her. If she says no, fine, move on. If you ask her and she says yes, great. But what you must do, get up, take a bath, wear nice clothes. Don't forget to use Cologne. Why? Because Cologne is smelling good is not a crime.
You're gonna smell Mara good. abantu bama-BM ngathi abo-taxi driver baye ku-private school ne-stress endleleni nabantu bama-BM bangi-stress sebakuflikhele emuva laphayana ku-freeway awusazi uye ku-left or naye ufuna ukuya or uhlale kule lane lena yena uzo-overtake or kenzakalani. Hayi mina nangicaka mani noma uzihambela kahle ku-freeway yazi usho ukuthi hayi manje ngiyibambile amani ambone ngathi umhambela kancane ku-overtake ubona ngaye sekathi chups. Uhambe nje umlandelele let's say nahamba vele estradeni kahle aba-indicator bayenze next ubona ngaye nje sekajikile sekathatha ikhona like but driver ungiba-understand like bangistress anangistress abantu bama-BM yo But for the range. Hey, mntwana udlani soyawonda. Yabona ne ngelilanga ngizongithola ngekho emudini. Udlani Ngikhipha ithambo Samuel la ku collarbone la ngokukape ngalo ufe. Awudli. Futhi yazini asikho lapha yabona ne if akasaklini room lakhe mawuza ashem siyakubongela. Shukuthi vele so i-main chick vele straight. Yo vele Sengala imbuzo basibuza yona umbuzo ongenampendulo. Wena hayise uma ngathiwa ngiyashona nje manje kungakuthatha isikhathi esingakanani sokuthi uphinde ugane isikhathi sana. Ule 12 unyweni iphekwa ngomhluzi wenye lothi lehli ibhokisi lakho lapha mina ngobe ngibona umuntu okhala kamnandi lapha. Ngoba ngibona umuntu ocula amagugu kamnandi. Nami phela ngizilawuli. Ngilawula lensizwe lapha ngezansi. Ayisebenzi ke lensizwe ukuthi khona umuntu osedlule emhlabeni. Lensizwe isebenza ngathini? Ithi ngizibona lapha ivuke lensizwa ifuna ukudla kwayo. Hayibo. Futhi ke asenze i-test manje. Quleka manje impendulo uzovuka nje impendulo zobusunayo. La endlini uzovuka amathapha wakho la wena ngasekho. I-bedding yakho leni ngasekho. Same time. Oh, isikhathi sani. Manje. Cabanga ukuthi indaba sishela njalo siyapractice. Sipracticele usuku esingalwazi ulofika. Asifuna ukufika lapha egameni usulele wena usiyisipoki mina imangithithiza lapha ngidlala izingane ezincane. Ingakho ngihlezi ngishela. Yebo inamba ngiyithatha angifuni. Yebo. Ngenzela ukuthi uma kwenzeka kuba nesimo sokuthi uyagudluka wena. Ngisheshe ngikwazi ukuthi amagama ami angifikisela ngiyakhona. Isikhathi sani. Akuzuba nasikhathi lana. Nami ngisebenza ngensizwe ngezansi. Oh. Namanje nje nakulo umshado lona ngihlezi kuwe. Ngihleli ngesinqo sodwa. Ngenzela khona ukuthi makwenzeka ugetuka wena ngingabi nenkinga mina. Awunasikhathi lana. Akulinda 12 lana. Akubona unywe uqhunje ama cricket ebusuku. Sikhala manje. Stibo mfethu singaswasuka lapha emntundulu wakho mfethu because umakholo babe kayofika lapha ebusuku mfethu bese uyaphila. And uyazi tanguthi awubana amapimpile tanguthi uhlala lapha emntundulu. Amasuthu ngoba naleyo ntibane bekhona. Ntibane. Ngiyakutshela lentwana umhlenge ixabanisa uSteve Ovo noNtibane manje ihooligan liyovumbula into yokumhlephula umhlathi ngokusheshsha mayele ibalekela kule mpintshi yakhe yomsuthu Spenda sabanceda uSteve ufuna ukukhabatha Hey ifulu badlulwane kyani ground kwa ndirembula umfilela inhluye sewentloba bapala mo ekhalikhapha ke nithele kuthi Ngiyakutshela ngikhathele enye into since ngishaya ama-labor from ngo4 la ejardini Bayahlangana. Final. Umalele. Nongweji. Coming up on the next episode. I hope you enjoyed, guys. See you on the next episode. Take care, Azish. Volo lami ewe mama,
ngisho ngembaso ngisho ngevulovolo lami yewe mama ngisho ngomkhosho ngisho ngembaso ngisho ngevulovolo lami yewe nsizwa ngimilelana angihlehlele musha ngisho ngevulovolo lami yewe mama chingitshela chikithi